Ngibingelele ngane zakwethu kini nonke, kusebusuku nje ngaley'khathi zasebusuku. Ye bafowethu, ngicela nje u-like-e, ushere uma ungenankinga uphinde u-subscribe uma ungenayo inkinga. Yebo bafowethu, nangu uThapelo Maseko owumfana nje weMamelodi Sundowns, owumfana nje odlala la ngo-left, umfana nje omnandi kakhulu ingane zakwethu. Uma ngicabanga ukuthi sonke simbonile nango-World Cup, usenzile safika ku-round 16 uma ngingaphosisi, sahluleka-ke lapha nalapha-ke, yabo. So, kuney'ndaba-ke ezithi-ke ngane zakwethu-ke i-Sundowns imshiyile lo mfana njengoba umfana wakwazi ukuthi wayebolekisiwe yiyo-ke i-Sundowns, wayebolekisiwe i-Sundowns le team le ayemubolekise kuyo. So-ke shuthi kwaphela-ke leyo nkontileka nayo leyo team leyo wagcina wabuya ekhaya-ke umfana. So, kunemibiko ethi-ke i-Sundowns njengoba imshiyile-ke umfana uMaseko, ayimshiyanga engazi ngekusasa lakhe umfana okuyinto enhle-ke leyo. Imshiye ngokuthi-ke mfana, njengoba sihamba siya le, sikunikeza isikhiye sokuthi-ke manje-ke ukwazi ukuyithungathela iqembu ofuna ukuya kulo, yabo. So, leli qembu ozobe ufuna ukuya kulo-ke wena uzoya kulo ngokuthi uzoya ngeloni uma ukufuna wena or leyo team leyo mayinesifiso sokuthi ikuthenge permanent, siyavuma futhi lokho, yabo. So, umfana-ke ngicabanga ukuthi ube nenhlanhla kakhulu, ube nenhlanhla kakhulu uma kuwukuthi i-Sundowns yenze ngale ndlela le eyenze ngayo, cha, siyabonga Mamelodi Sundowns, yabo. Umfana umfana omuhle kakhulu engicabanga ukuthi usasenekusasa elihle kakhulu futhi and usasemncane, ngicabanga ukuthi usengadlala amasizini amaninganyana nje, yabo. So, bengifisa-ke ukuyibona le ntwana njengoba i-Sundowns imnikeze isikhiye, aye lapha eNaturena kwiMpofana. Ngicabanga ukuthi engafika afithe kakhulu nje, yabo. Engafika afithe kakhulu njengoba kuwumfana osheshayo kakhulu, ephinde akwazi ukukhahlela, aphinde akwazi ukuphasa noma-ke noma-ke kule World Cup ebuye waba-selfish lapha nalapha. Engicabanga ukuthi yiyo i-Sundowns into ebuye yamenza yamchitha, yabo, ukuba selfish lapha nalapha ngoba kwi-Sundowns akufunakali umuntu ozicabangela yena, yabo. Sithi-ke mbhemu uma kwenzeka ufikelwa umqondo wokucabanga, uye lapha eNaturena uzosithola iskimu. Danko.